Ngelinye ilanga sothi siyavuka ekuseni, sivuke kuthiwa ingane kaMangema ayisekho. Sivuke nje kuthiwa uKhuzani akasekho emhlabeni. Akusona isifiso sami lesi, kodwa kuyindlela engibona kwenzeka ngayo. Nginovalo ngoba ayikho indawo akhalela kuyona, uyakhelela kuyena kuningi. Futhi inyembezi zakhe abekho abantu abazisulayo ngaphandle kwabalandeli bakhe. Abalandeli bakhe sekuyisona sizinda senjabulo yakhe. OkaMangema namhlanje ujikelwe abaculi bonke bahlangene ngaye. Abaculi bonke bahlangene ngaye. OkaMangema nakuthiwa wenza into yaba impumelelo, uKhuzani uthwele. uKhuzani udizela abahleli bemicimbi. uKhuzani udizela abahleli bama-awards. uKhuzani udizela abasakazi. uKhuzani ukuthi akukho kuyimpumelelo kuKhuzani okwake kwashayelwa ihlombe kwancoma. Kuyimanje abaculi laba kabafukulayo, ngoba kubafukula abaculi ukuzama ukuhlanganisa igenre kaMaskanda namanye amagenre. Kuyimanje abaculi bonke bamjikela. Akajikelwe kabaculi kuphela, kuyimanje lonke izwe limjikela. Umhlaba uhlangene ngaye. uKhuzani uyintandane enceliswa abalandeli bakhe kuphela, njengoba ubona ngathi abalandeli bakhe ibona kabakhonzile. Ikhona lapha akwazi ukukhala khona kuphela kubalandeli bakhe. uKhuzani kuyimanje uthe zokhipha i-album, abahlaziyi bamaskanda ongazi ukuthi babe ngobani, abaculi nani bazama ndlela yonke ukudikhampeyini i-album yakhe ingakaphumi, bayenza yabukeka iyinto engekho ingakaphumi. Imagine umuntu ekuphucisa inkwasi yey'ngane zakho okuyisona uphila ngaso, ngoba uKhuzani uphila ngomculo njengoba ephila nje uphila ngomculo. Izwe lonke lihlangene ngayo. Kuzanywa ndlela yonke ukuthi kudicilelwe igama lakhe phansi, noma kushoniswe igama lakhe phansi lela asebenzele kanzima. Ngiyayizonda impumelelo ngoba ikhanda nezitho ongazazi.